one day. Guys, ninjani imperial nyaphirisa kahle ora niphirisa kahle. If aniphirisa kahle tshela mina ukuthi why ningaphirisi kahle. Nibhale lapha kuma comment ukuthi why ningaphirisi kahle. Guys, namhlanje ke ngizonichazela yabona ukuthi ngarahlekero kanjani account yami ye-TikTok yabona. Yabona le ndaba ye TikTok guys. Cabanga bisini ku 50,000 followers ku TikTok. Account yami yahackeka yabona. Isigeje ngizayithatha yabona. Kufuna kunitshela ukuthi kwenzakaleni yabona ukuze le account ihackeke yabona. Ngicare phansi yabona. One day yabona nizihlerere yabona lapha endlini yabona. Nibhizi yabona nifoni yabona nibhizi yabona nibukela ama video TikTok. Scroll yabona ama video TikTok. Ngena email yabona email. Ngona lapha phezulu ngiyabona notification email ngithi kwenzakalani lapha. Ningene kure email. Ngene phakathi kure email. Manifika lapha kure email ayithula ama email. Enye phansi enye ngaphezulu. Ngithi kungcono ngicare ngifundele ephansi. Ngingena kure email le ephansi. Manifunda lapha i-email ibhale ukuthi ibuya ka TikTok yabona. Nifunde kahle very email le very professional yabona. Nifunde ni understand lapho kuri email ke bebathi samkero yabona i-TikTok ifuna ukuverifya ube ne blue tick yabona. Yabona blue tick into kanjani ngizofaka isithombe la yabona into eso ngisho nithi yabona intshela umunye umzala wami bekavakashira ngithi yabona sabonga yabona lapha ngibona ngathi yabona sebafuna ukuniverify ku TikTok yabona ngimkhombele i-email mara asore kancane yabona mara angasori kahle yabona seyithube sisora kancane mara singasori kahle mara lesikhathi mina nijabulile ngithi okay yabona manje bazoniverify ke ku TikTok sekuzoba mnandi yabona ngoba abantu bazokhona ukubona ukuthi account yami yamarehile yabona ngeke kule email S2 email S2 intshela ukuthi niklike i-link ezonithumelela kuma website yabona. Niklike le link manifika lapho kule website yakhona nayo professional yabona. Angeke usore next yabona futhi mawubheke ngaleli hlelo lento kujaha angeke usore next. Ningene vele lapho kule website bathini bathi bafuna nifake ama number wami, nifake ama email wami, nifake ma password. Yabona into yabani password phakathi mele uqale usole mara mina that day azange nisore next yabona. Yabona ngoba nijabulile ukuthi bazoverify account yami. Nibhale vele ama number 07 what fake ma email samkero what ifake password what banitshela ukuthi okay izinto zakho sezi right ke manje cela ukuthi ulinde 7 days. If account yakho TikTok abayiverify usendele i-email sizok approve. Nijabule kakhulu ke lapho ke yenze ama screenshots yabona ni save yabona. Cala ke inkinga ke manje seniphumile ku TikTok bese kuma website niyabuyela ke kuma TikTok okay. Manithi pha intshela ukuthi niloge in kabusha. Very izinto ezincane very kuloga in. Mani loga in fake number yami nifake ama password ilori intshela ukuthi ama password wami wrong. Nibona ukuthi manje kuyenza karani ama password wami wrong. Okay thini ngayenzi ngama number thiniyenze nge-email yabona. Fake email fake password manje ukuthi password yami isese wrong namanje ngithi manje kanjani. It's okay thiniyenze ma forgot password. Nifake email yami forgot password manje ukuthi i-email abazosenda kiyo record new password yile abayiveza le email yakhona aniyaze le email akusi email yami le manje sinyayibheka ngathi okay thini shinji niyenza ukuthi bafake le code le ku number yami hayi ku email nifake ama number wami nithi forgot password manje ukuthi bazosenda i-code kule number le babafaka le number abayivezayo akusi yami na le number. Ngithi mara kuyenza karani mara lapha ku TikTok nitshele vele mzara ngithi mzara bheka lapha kuyenza karani banihekile ma account sipe abheke vele asho ukuthi hayi man samkela abona le email liya vele bebakusendele yona bebakuthathela ama details wakho yabona bakutshontshela. Ngithi mina mara why nibhalile lapha nibhalisile ngama details wami
bheka manje sebanihekile ama-account. Yabona from lapho nikutshela ke insizwa yami yabona yadabuka lapha phakathi yabona, yadabuka vele lapho yavuvuka yabona, ngoba zange niphatheke kahle yabona, into le yabona azange niphathe kahle. Kuthi manje nisuke ku-1000 followers, nayo ku-2000 followers, nayo ku-3000 followers, nayo ku-4000 followers, nayo ku-5000 followers, nayo ku-10000 followers, nayo ku-11000 followers, nayo ku-20000 followers, nayo ku-30000 followers, nayo ku-40000 followers, ngafika ku-50000 followers. Baniheka ama-account yabona, senisebenza kangaka yabona, senisebenze kangaka. Mara nisho ukuthi okay yabona manje nizothandaza yabona, ngicela uNkulunkulu ukuthi anisize yabona. Nakanjani vele nithandaze yabona, hayi okay mara account yona zange ngiyithole back, but ngazitshela ukuthi okay angeke ngisolo kunijame endaweni ihona, kungcono ngicale ama-account amasha yabona, nichubeke ngawo, cale ama-account amasha ke. Kutshela wena sasa kwakhona ngicale vele i-account yabona, ngibhale vele Samkelo Skits. Okay, account yami esha iSamkelo Skits 123 yayibona, Samkelo Skits 123 yayibona, ina 13000 followers kwamanje yabona. If awu-follow ngicela ukuthi uyi-follow Samkelo Skits 123, nizoyifaka la wayibona, ngicela ukuthi uyi-follow if usa-follower yakudala yabona. Yeah, okay ke niqale account bese ke ekuseni niposte i-video ukuthi ni-update abantu ngithi guys okay banihekile ama-account, ngicela ukuthi ni-follow le-account yami lena esha yabona, esha sha, niposte le video le manicela. After 5 hours nibuyele lapho ku-TikTok, kwanithi le video enipostile sina 5000 views. Nibona ukuthi okay uNkulunkulu wanisebenzele yabona, ngoba nabantu laba bakudala ama-followers bese wayela ku 400 and something, close to 500, 470 or 48 yabona, khona lapho yabona. Senijabulile nithi okay yabona manje sekumele ke nichubeke nipost. Sasa kwakhona nipost i-video kuJayiva yabona. I-video leya mangicela ukuyipost ebusuku bakhona sina 1000 followers. Yabona ukuthi uNkulunkulu wanisetshenzela yabona, wanisetshenzela. Hayi ke nicale ke yabona, kwaphela kwasuka konke ubuhlungu lobo ukuthi i-account yami isere, seniyabona ukuthi nalapha i-progress izoba khona yabona, izoba khona i-progress. Hayi nichubeke niposta up until namhlanje manje sengiku 13000 followers yabona, sengiku 13000 followers. So if now awu-follow account yami le Samkelo Mkhwanazi imani Samkelo Skits 123, ngicela ukuthi uyi-follow manje. Enye into guys, ngivule enye i-account futhi yabona i-TikTok, sengina 2, Samkelo Skits 123 neSamkelo Skits Vlogs yabona. Wafollow yena way-2 yabona, ngizowafaka la yabona, ngiyawabona, ngicela ukuthi niwafollow. Angikhohlwa ukunitshela ke guys, ngipostile kanjalo na-post ku-Facebook ukuthi nirahlekele ama-account, banihekele ama-account. Guess what? Comment over. Commenta uThipang usiyabona yabona. Comment wathi ilahleke kanjani manje account yakho yabona. Hayi ngathi mina kungcono niku-inbox nikutshele yonke le ndaba. Nimu-inbox vele nimtshele yonke le ndaba. Nimtshele Thipang vele yabona kuyenzeka so yabona bangisendela ama-email. Nimchazela vele yonke le ndaba. uThipang anitshele ukuthi Samkelo into obokumele uyiyenza, mama kusendela ama-email le uyibheke, uresearch ngayo ku-Google, ubheke ukuthi email le yamampela yabona, ngoba ama-scammer maningi and angeke baheke i-TikTok iyodwa, bangafuna ni-YouTube account yakho or ama-Facebook account wakho. Yes, yazi kahle kahle uqinisile ngoba ngayiyenza lento, ngathatha le email ngaya ku-Google ngayisearch, manje siyayibheka ni-compare ne-email yama-rekhrekhe TikTok nale azifani, awafani la ma-email. Seniyabona ukuthi uThipang kahle kahle uqinisile. So shout out to uThipang. Enye into futhi wani-inspire, if beningazi ukuthi umuntu o-inspirayo kuma-TikTok uThipang Comedy. Siyabonga mhlanga yabona, ngiyamazi akekho umuntu lo ongamazi, ngiyacabanga abantu baningi bayamazi uThipang.
So thank you nyazibongela mntana kaSikuni, uNkulunkulu akubusise. Okay guys, indaba yami iphelela lapho. Bye bye.